ngiyabingelela udokotela lo mncwabo uyahlehla njengoba kade ngikhona-ke le endaweni yaseZimbabwe. Ngibuyile ukukhathala nje, kodwa-ke engifuna ukukubonga nengifuna ukusho ezweni laseZimbabwe ngiphatheke kahle kakhulu. Abantu bakhona abanayo lento yokungaphathi abantu. Into engijabulisa engiyibonile, abantu bakhona bayahlonipha, abantu bakhona bayamazisa umuntu. Ngiyabonga nje kakhulu laphana ezweni laseZimbabwe, laphana kaBulawayo. Ngiyabonga kakhulu, nengiphathe kahle. Sengikhona-ke ngila eNyukhasela, konke kusenzeka kahle, futhi kusuka ngoLwesithathu kuyoze kube uLwesine. Maduzane lapha eProspect Dokotela uMncwabi sezotholakala khona, sekuzoba nekhaya lakithi, sengizotholakala khona Pretoria people, Ndebele, Nkangala. Dokotela uyeza, sengizoba khona lapho, sengizoba khona nakhona. Kusho ukuthi la eNyukhasela insuku zami sezizoshoda, ezinye sengizoyichitha eProspect, ezinye ngiyichithe la eNyukhasela. Ngiyanithanda udokotela, ngiyanithandisa kwemali. My number is 073 219 664 079 673 7011. Ezala ekhaya zombili. Ungithola kulezo nambolo zombili. If ungitholi kule uzongithola kule. If ungitholi kule uzongithola kule. Only those numbers. Iy'number abafana bathola la ekhaya. If unazo uyayisebenzisa at your own risk, not for mina. If futhi nivumelana ngokuthile nabo, so nivumelana at your own risk. Umuthi isandla. Umuthi isandla. Umuthi nje uyabona, umuthi isandla. If usuthola kwesinye isandla usawutholi kule sandla okwakho lokho, make sure ukuthi umuthi uthola la kimi. And umuthi otshontshiwe kokwazi ukuthi unamabhadi okufa. Wasebenzisa nje umuthi otshontshiwe, uthathe without my permission, you'll see. Yophenduka isichitho sokuthi into zakho kuvaleke kube yisilanqa. Why? It's because of ukuthi umuntu uthathe umuthi otshontshiwe. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anenzele kahle. Hey, uValadeni ungiphethe eZimbabwe. Kodwa ngithi ngiphethe amandla omgodi ala emaphakathini ngaphela. Ngafana naphansi omnqamelo mangilala, uthi mangilala angabi khona nje umuntu ozokungabangela into embi. Kade ngisaba nophakela umthakathi bakhona le eZimbabwe, ngisaba nongizwe bakhona. Kodwa ngithi hayi ngoba ngibuya la ekhaya ngiphethe namandla omgodi, yonke into izoba covered for me. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anenzele konke okuhle, konke. Hawu uzothuswa yile lokhuza wena, uthuswa yile ndaba. Ngithi awuthi nginqume ngoba ibisindala. Mawuzuthukile bakithi. Njenginqume bisikhulile nje nginqume. Inkane ebila ize yafa igoqe izandla, kodwa-ke hayi ungathuki. Ngiyanithanda abafuna umsebenzi bazowuthola, abafuna umshado bazowuthola, abafuna ukuganwa bazowuthola. Uhlushwa indoda ayikunikezi ching. Indoda ayikunikezi ching. Right. uNkulunkulu anibusise, anenzele konke okuhle. Ngiyatholakala la ekhaya kusuka ngoLwesithathu kuze kube yisonto. Ngiyatholakala ngesonto-ke ngingena ngo-10, ngo-8 ngiyashayisa, ngo-10:30 ngingena esontweni. Ngo-11 till 2 sengiphumile. Mawuthi uzongithola after 2 uzongithola sengikhathele. Ngcono nje ukuthi ungibone nje.
yabona, so iSunday kukancane. Ngiyanithanda udokotela, uyanithanda. Odani phela Amandla Omgodi, and order Amandla Omgodi awathi mayefika kuwe ungifonele ngikunikeze imiqathango ukuthi wasebenzisa kanjani. Unga-odi nje Amandla Omgodi bese uyasebenzisa without my voice, without ukuthi mina ngitshele izinto ezithile. Ngiyanithanda lapha eMthwalume. Mthwalume ngiyanithanda ukufa. Cape Town ngiyanithanda ukufa. Maputo, Swaziland ngiyanithanda ukufa. Namibia, Botswana, Dokotela Iyeza Maduzane. Ngiyabonga.